laughing to myself, thinking about it all. I'm amused by seeing petty plaques on the wall. Niggas wanna talk, I just wanna ball. If you ever lose it, it was never. Angitshele bethi bemawubheka ngosuku. Bematrinda. Bayimalini? Siyona. 10 rand. Singasikana noBhembe vele. 15 years upheli, 15 years. 15 years. So kahle kahle wena uspenda u900 ngenyanga kwayo. Yeah, sure. Base ukuthi ngonyaka uspende u10800. Yeah, sure still. Uswazi ukuthi lo mali leyo isiyonke kule 15 years onke usubhebile. Ingayibani inflation u162000. Lonke imali esibhebile nje na 15 years 162000. Abodo 162000 loyo ngabe wawubeka ebank wawufixa yabo sekulo ufaka ngenyanga ngabe manje usise noma bono abona ngepikhant Iphole ngepikhant. Uthi ngiyawubhema hawu Imali. Uyaphema wena? ayawubhema Iphole yakhe ipikhant. Iphi yakhe ivivu, iphi yakhe ivivu. akunakuthi anginayo license Iphi eyakho ivivu. Ipikhant yamasisi.